Africa my continent, Africa my home, sise Africa, eSouth Africa, kwaZulu, oGwini. Nomasipala sithe ubani? Oserenkonyeni la. Lesi sigodi kwaNositha. Khansela la eMdumiseni Cele uWard 27. La ekhaya kwaDoyisa. Yeah, Kwalu kwaLuthanga isibongo sesisebenzayo. Yes. Oh kwaLuthanga, kwaLuthanga. All right. Mfowethu sihamba ngodaba olubi. Sihamba ngomuga, sihamba ngasehlo. Uzokhumbula udaba olwenzeke ngoMsombuluko ku-N2 off ramp yaseMhlali la khona imoto ebisuka eBallito ithwele abantu ntambama ngabo 7 6:30 to 7 amaphoyisa abesola ukuthi imoto ehijackiwe kwase kuba naleyo miscommunication ungahlangani kwenkulumo eh, imoto abebeyilandela bayibona ifana nalena bebeyifuna phoyisa kuthiwa avulela ngenhlamvu kugcine kunabantu abadubulekile-ke balimala bangena ey'bhedlela omunye wabantu abadubulekile owala ekhaya ubaba wala ekhaya odubuleke kwathi izolo kwase kufika kwizolo eh uja ushonela izolo ya izolo kwase kufika umbiko ukuthi sekumehlule wadlula emhlabeni yikho ke sila sizokhuluma nendodana yakhe endala izosithatha isibeke bese siyabuka ukuthi kuphi la singabamba khona siyi-Afrika sisonke siyindawonye ukuze ya mfowethu ngicela usithathe usibeke uba namagama akaphelele igama lami ngu-Andile waLuthango yeah so baba ngu Uzithulele Petros Doyisa okuyena obesengozini yokuthi adubule adlule emhlabeni. Kule ngozi ade yenzeke lapho eMhlali eBallito. Yes. Lezi ndaba zokuthi ubaba udubulekile okokuqala nje wena zifika nini kuwe eh zifika ukuphi? Izindaba zifike ngolwesithathu. Ah ngitshelwa usisi wami omncane. Engifonela ukuthi ah ngizwile na ukuthi ubaba mushoni ah sorry ukuthi udubulekile. And then wabe sengitshela ukuthi udubuleke because bese kwazi ukukhuluma. So wathi izinyawo akazifili. So that means umuntu kade ezoba paralyzed. And then ngabe sengathi no bengazwanga indaba ngabe sengiyabuza-ke ukuthi ngabe kwenzakaleni mhlawumbe and then wathi akazi but uzwe ngathi kuthiwa bekuyizimpi zamatekisi and then ngabe sengiyazama nami ngena Facebook ngiyazama uku-check izimpi zamatekisi engizikhumbulayo ayikho into ebengikhumbula but ngebe sangikhumbula ukuthi Monday khona into engike ngayifunda about itekisi edutshulwe amaphoyisa but then angibanga sangitshela ukuthi phela mhlawumbe naye bekuleyo bekuleyo tekisi le. Uyifunda kuphi ngesikhathi uyifunda? Bengifunda ngisendlini because ngabuya nje emsebenzini ngabo noma yimi ngiyadrayiva nje ngibuya emsebenzini ngifike endlini and then ngiphumule then bese ngiyazilalela and then ngi-check into ezincane ko-Facebook then ngabe sengibona ilokhuzana ividiyo yakho Facebook but then ngafuna just like uma usuke ufunda but ungena interest etheni so ufunda nje so wenza into yokuthi and then bese uyascrolla awubi nayo leya nto la ukuthi mhlambe umuntu that is close to you. Yes. Uya nini wena ukuyobona ubaba mase kufike lezo ndaba lezo? Angiyanga ngolokhuzana ngolwesithathu ngesikhathi engitshela ngolwesi because bheke ethe umuntu osegine i-conscious mina ngikwazi ukukhuluma because nami bengisampintshekile ezimweni zezimali and everything so bengikwazi ukusuka emandeni ngiya kilokhuzane ngestenga. Yes. So bengumuntu vele uzothi mhlawumbe mese ngithola mhlawumbe amasenti then ngihlanganise mhlawumbe mhlawumbe sihlangane naye usisi wami sihambe sombheke sibone sihlole i-situation ukuthi ime kanjani until kaze angifonela izolo ngabo I think yeah mhlawumbe ngo-10 11 sengitshela ukuthi hhayi-ke usedlulile emhlabeni so ngibe sengiphuthuma khona ngaso sikhathi lesi. Okay. Yeah. Awuchazele nje umuntu nizingane kababa nibangaki umama uphi? Okay. Sizingane zikababa siwu-4. Yes. Umina omdala kusisi wami, khona omunye ubrother wami ozemva kasisi wami, then bese uba lo mncane lo kade simi naye laphana. Yes. Omncane kakhulu. And then from esayidini lama-ke ukhona usisi wami omdala naye owu-attende lo umngcwabo kade sikhuluma ngawo ekuqaleni. Okay. Usisi wami omdala. Oh, okay. Awutshele umuntu ukuthi njengoba silana nje umama uphi? Okay. Njengamanje umama u-attend omunye umngcwabo. Yes. Owakhona le family kasisi wakhe. Kudlule uhusband wakhe. So u-attend lo mngcwabo lo. I think bazobe ngcwaba kusasa. So lezi ndaba lezi uzithola nje u-attend lo mngcwabo lo ngale. So mesuka kulo mngcwabo ngale uzobe sezo-attenda lwale ekhaya. Okay. Chazela ukuthi, chazela umuntu ukuthi abantu ngaphandle kababa ukhona omunye osebenzayo, usebenza into eqinile, tohozayo. Okay, no, akekho umuntu osenza into eqinile or enkulu kakhulu. Kusayimina nje nakhona ngifuna ngeke ngisho ukuthi into eqine kakhulu, but ukubamba nje lapha siyakwazi ukuthi sihlanganise into esisuke siyidinga ngaleso sikhathi leso. Sikwazi ukuqhubeka phambili, but nje akekho umuntu otohoza kakhulu. Umina nje otohozayo and then nosisi wami naye ubambile nje i-piece job nyana yakhe lapha nalapha. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Mhlambe ke okuncane esingakwenza ukuthi kulesi simo abekusona basemanzini, kulamanzi akuwona, singene nabo kulamanzi, siphume nabo kulamanzi. Kanjani na ukuthi kube yithina siwuthole la emahlombe ethu umngcwabo, bengabi nalezo sindo. Izindo already sezikhona ukuthi ubaba uyi-breadwinner akasekho, noma naye bengasebenzi into etheni, kodwa uyena obeyi-breadwinner la ekhaya. Njengoba engasekho nje kuselele izingane, noma wazi njengoba esechazile ukuthi akekho, kuvela isifo ekhaya kubo, udadewabo ushonelwe umyeni wakhe. Kuphandle nje. Mhlambe ngizokukhombisa kancane la ngaphandle ubone isimo sala ekhaya ukuthi isimo esinjani. Isimo lesi esidinga ukuthi sibambe lokho kwangampela, sibambe nje siqinise kwangampela, kwenzela ukuthi ke okuncane siyokwenza bayothobeka amanxeba, noma zingeke ibazi iphele, kodwa amanxeba ayothobeka ukuthi abantu base-Afrika, abantu base-South Africa bavele basibambisa lezi izinto asangazizwa ngendlela obekubuhlungu ngakhona. Ubuhlungu okuhambisana nezindleko kucindezela kakhulu, kanti kungcono uma kubuhlungu, ubuhlungu buhambe bodwa, izindleko zihambe zodwa. Elami ke lilodwa lithi azibambe ikhona, izindleko asizithwale thina. Yilelo nje igama ekufanele sikwenze makusuka manje. Manje ngizophumela la ngaphandle ngikukhombise ukuthi lokhu angikhuluma ngakho akukhona ukuthi ngiyakusho nje, uzoyibonela ukuthi kuphandle lokho kwangampela. Asambeni. Kulungile, hlalani. Noma sekumnyama kodwa uzobona ukuthi nasi isimo esinaso. Sona simo esinaso lesi. Uyabona ukuthi nasi isimo, siqala ngalesi simo lesi usibone kahle. Kumnyama kunjalo, sizama nje ukuthi uhlanganise ngamehlo engqondo. Uzohlanganisa nje amehlo engqondo simo esinaso njengamanje. Ulwesihlanu namhlanje, kuntambama umhla ka 27, mhla ka 27, mhla ka 27, nasi isimo esinaso. 27 uJune. Nasi isimo. Bese ubaba uyabona ukuthi besazama ukuthi uyakha iroof engekho la. I-roof engekho la. Nasi isimo esikhona. Bese kushoda ini? I-roof. Ndoda ibizamela ifuna ukwakha ikhaya layo libe lihle, kodwa ngebhadi ngeshwa ngeshwa sikulesimo. Nalo nje futhi ibhadi nalo leli phoyisa lona leli dulile linebhadi nje kwalona. Amabhadi nje make uzwe makuthiwa ibhadi liyakwazi kubo kwalo. Kusuke kushiwo isimo esinjengalesi. Dubule innocent innocent people. Nansi indlu. Kusezandleni zenu ke bantu base-Afrika. Kusezandleni zenu bantu base-Afrika. Kusezandleni zenu isimo lesi. Oh, kunamanzi ngani. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Isona simo ke lesi sidinga ukuthi sisi-attende sisonke sibambe ndawonye sibonge ukuthi singaphuma nayo. Mhlawumbe enye into umuntu angayibuza ukuthi njengoba lesigameko senzeke ngomsombuluko kwalwesibili ulwesithathu kwaba ngolwesine washona ubaba wenu. Ukhona yini umuntu officially oke wafika ezonitshela la ekhaya noma ezotshela wena la ungakhona noma ezotshela umama wala ekhaya? Awusithathe lapho. No, ngaphansi kuzobe namhlanje ayikho umuntu official owafika. Kuze kwaba ukuthi ngize ngakhona mina izolo eMhlali e-police station. La sifike nje basamukela futhi nakhona ngezandla esifudumele. Kuselikhohlwe igama lephoyisa kade lisiza, but sithe mesifike sitshele ukuthi safisa sachaza isitori ukuthi size ngani, igama kubani, ngize ngani. Base no, ngiyakhumbula ngalo incident le, then ngabe sengiyabatshela ukuthi lo muntu lo odubulekile unfortunately udlule ngo-10 bekuyizolo ngaleso sikhathi. So bathi bebengekho aware ukuthi usedlulile, but base bezoqhubeka ne-case from attempted murder to murder. And then base bekune-information yephoyisa ekade kuyilona eli-in charge of i-case leyo. So singe ngaphindela emuva ke mandeni izolo, then ekuseni ngavukela futhi eMhlala again ukuze ngizozwa kule phoyisa ke kuyilona eli-in charge of le case ukuthi what's the way forward, kwenzeke yini yonke le information le. Unfortunately ngifike eMhlala lingekho, ngizange ngilithole. Ngahlangana linye I think uba kuthiwa uJacob, yeah, uJacob okuyena uthe akekho lo muntu esize kuyena, but angathokozela ukusisiza if singenankinga. Bese ngimbikela isitori ukuthi kwenza kwenzakaleni, then abese sitshela ukuthi vele le case akumelanga ngabe ibanjwe iphoyisa, of which ke uye wasidirector to ukapteni amaphoyisa. So naye futhi udaba lethu ufike nje walithathela phezulu, wadlulisa amazwi enduduzo, wasitshela ukuthi uzodlulisela kwesina investigator from i-IPID eThekwini, of which uyifonele sikhona ngaphakathi e-office, wanika wonke ama-details, wasinika nathi ama-details. Nami ngamfonela to make appointment on Monday, ukuthi wathi angifike on Monday and then we can speak, sibonge ukuthi kuphumani. But sibonga nje indlela kade basiphathe ngakhona emhlanje. Okay. Uma wakho lolu daba lokudutshulwa uluzwa via ifoni ngenzwa bethi akekho umuntu ozile nje ukuzomchazela ukuthi sekudutshulwe nina, akekho umuntu ozile wazonichazela? No, akekho umuntu ozile wazosichazela. Useyadlula ke manje ubaba, sekufika esikhathini sokuthi uyadlula, nakhona uwena ofika futhi uyosho ukuthi hayi usedlulile ubaba? Yebo, kunjalo. Nizwa kuma corridors, umama uma wakho naye uzwa etshelwa ngocingo? Yebo, kunjalo futhi. Okay. Khuluma nabantu base-Afrika, khuluma nabantu base-South Africa ukuthi yini ongafisa ukuthi yenzeke kulesi simo esikusona. Bengingathanda ukuthi mhlambe singasizakala, singasizakala khona ukuze mhlawumbe sithole ubulungiswa, ukuze izingane zikwazi ukuqhubeka nemfundo, especially le encane, because le encane njengamanje is grade 10. So I think yena umuntu omdinga kakhulu ubaba wethu more than thina simdinga. Mina sengimdala already, sengiyakwazi izinto zami, but laba abasenza ngemuva ibona abamdinga kakhulu. So if ngase mhlawumbe sithole usizo lesingathola ngakhona, singalijabulela, noma ngabe nosizo singalijabulela. Bangaka abafundayo? Luckily uyi-one, usisi wami usamane usase-college. Yes, and then uyi-one use-high school. Okay. Seshilo mfowethu, ayibambe khona bafowethu. Ayibambe. Africa, my continent. Ayibambe futhi bese siyaqinisa. I thank you.